Shaka Zulu ukuthi naye bekanokudunisisa amadoda. Udakiwe. Indaba basho njalo nje. Lalela. Yabona if indaba yeyitabani iyayivele ikhona emandulo ngale ndlela echazwa ngayo manje. Ngabe siyibonakele kuShaka Zulu. Ngeke uDStv ya investe noma MultiChoice investe 1 billion rand ukwazi for ilokujana kaShaka Zulu. Lento it shows the power of the Zulu nation and the power of the King Shaka himself as the molder of the Zulu kingdom. So lento leyo njengoba siyilana nje bafethu ngifuna iqhamanga lento itabane ithanda attention engenangqondo lento ayikho sinankinga nazo ziyadla kwamayemaye ziyadunusa ziyachama zenzani asinankinga noma ngabe zingalala ubusuku nemini kunuka isihlama udu asinendaba kodwa esibalekile abangasondeli entweni ezinkolo yethu nezimpepho yethu neusiko impilo lwethu siyabathanda abangabafowethu asihlangana nabemcimbini basishiyela ngama makeup la siyochaza kubafazi ukuthi no it was not hey it was him who is hey as drop it oh goes ngoba phela wenzane na ngelakho wemngani wami lelo ngelo lakho imngani